Ngimbingelele ngoMalibonge Cebekhulu the big fish. Nansi-ke futhi engiyithanda kakhulu ethi teaching philosophy. Lena-ke ibandakanya umfundi ofundela ukuba uthisha laphana-ke e-university osaqeqeshwa. Iphinde ibandakanye uthisha nje osesebenza nje esikoleni osaqashwa nje kudala uthisha. Iphinde futhi izobandakanya nje uthisha oseqeqeshiwe noma ongakasebenzi, ngoba bonke laba benza umsebenzi owodwa. Umbuzo oqhamukayo-ke uthi ngabe yini wena eyakwenza nje yagqugquzela ukuthi ukhethe umkhakha wokuba uthisha? Lena eyakwenza nje wathi nje cha, ngeke ngiyofundela ukuba uthisha-ke manje. Uthe usukufundele-ke ukuba uthisha-ke wasuthola ukuthi-ke wasukholelwa ukuthi uthisha-ke kumele kube umuntu onjani. Iziphi izinto oyibonile lapho ukuthi no, kahle kahle kulo mkhakha uthisha kumele kube umuntu onje? Ziningi-ke iy'mpendulo ezoqhamuka laphana ezahlukahlukene, njengoba nje abanye bezosho ukuthi cha, mina nje ngase ngiyifunela ithuba la kuzothola khona umsebenzi. Omunye athi ngangi-aplaye kuzo zonke iy'ndawo ngathola lowo buthisha ngayofundela ukuba uthisha. Cha, omunye uzothi cha, mina kwakuyinhloso yami nje ngithi nje ngiyawazi ukuchaza, ngeke ngihlulwe into engakhulumi, so okusho ukuthi ngizokwazi ukuba uthisha, ngizo-aplayela ngibe wuyo. Omunye athi nje cha, mina nje ngase ngiyibonela amaholide emaningi nje othisha bebusa, bevala behole, bevule behole. Wawusubona nje zonke wena. Omunye uzothi nje hayi mina ngase ngibona i-date nje ukuthi nje cha, uma ngiholile nje ukuthi umsebenzi muphi, ima ngiholile nje. Futhi omunye uzothi cha, ngayibona imali ka-teaching iningi ukuthi hayi cha, hayi bayahola othisha nami ngifuna ukuyoba uthisha. Yini le yakwenza wathanda ukuba uthisha? Wase uthe usufundile-ke wasukholelwaphi? Mina nje njengoMalibonge nje mina ngathi kahle kahle ngifunde ukuba uthisha sengimdala, kodwa ngalokho-ke ngase ngikhetha ukuthi into ezosheshe ngiqasheke kuyona i-teaching, angi-aplayele lona. Ngithe sengi-aplayile-ke zonke nje ama-university ambadlwana, ngathola futhi nakwamanye ayikhala, kodwa-ke ngase-ke the mase ngithola kuleya yase-Free State ngathola i-teaching, ngavele ngayiyela e-Free State. Ngobani? Sengibona ithuba ukuthi hhayi ngizosheshe ngiqasheke uma ngiqeda. Into engiyikholelwe-ke laphana ukuba uthisha, into engiyikholwe kakhulu ngathi ukuba uthisha kahle kahle kusho ukuba umzali wesibili enganeni lapha esikoleni. Singabazali isibili laphana ngoba iy'ngane sayidisiplina laphana. Ezinye yiqhamuka nama-behavior abhedayo aqhamuka emakhaya kubo, zi-influence-eka emphakathini. Ezinye yiqhamuke nama-behavior angekho right. Othisha basebenza nje ukuthi beyiqeqeshe zibe abantu aba-right, bayifundise, bayishintshe beyidevelophe ukuze bebe nekusasa eli-right. Ngakholelwa ekuthenini ukuthi uthisha kubalulekile ukuthi udamane nje umotivate abafundi ngekusasa eliqhakazile. Phinde futhi ulethe nama-example abantu abaphumelele mhlampe nezinto nje ezinhle ukuze abafundi bezogqugquzeleka, be-influence-eke kuleyo nto enhle. Ngakholelwa nje ukuthi uba uthisha nje ukuthi u-understand iy'ngane njengoba zinjalo futhi uyi-treat-e ngokulinganayo, kungabi bikho abanye obathanda kakhulu kunabanye. Kuningi nje engikufundile laphana, nokuthi uma uthisha kumele u-understand-e nomphakathi osebenza kuwo nje, ungabe usungathi uyawuzimba ngoba phela iy'ngane lezi oy'fundisayo eza kulowo mphakathi. Kumele u-understand nje nawe, uthole nane-history yendawo ukuthi kwenzakalani, ubheke nanokuthi kuphi wena ongakudevelopha mhlampe lapho. Into engiyibonile mina ngokuba uthisha ukuthi ikusasa ley'ngane lisesandleni zami, ngoba njengoba lisezandleni zami ikusasa ley'ngane kumele mina ngiplane ama-lesson ukuze ngiyofundisa ingane lapha eklasini. Uma ngingawaplananga ama-lesson ayikho into engizoyifundisa ingane lapha eklasini, okusho ukuthi leyo ngane leyo izothatha ihambe ne-information engagcwele kahle, engenayo ilokuze isisekelo esi-right. Ngabuka ukuthi ukuba uthisha impela kubalulekile ukuthi usazi ngempela isifundo ukuze uwazi ukuthi udlale ngaso lapha, i-subject matter.
Uwazi ukuthi wenze yonke into lapha nethinta isifundo, wazi ukusifundisa kahle ngendlela, ulethe nama-resources, ama-material okufundisa isifundo. La sikhuluma nge-internet, sikhuluma ngey'thombe, sikhuluma ngama-objects. Uma sikhuluma ngama-objects, sikhuluma ngezinto ey'bonakalayo. For example, uma sikhuluma nge-laptop, lethe i-laptop iy'ngane zibone. Nothi ngishumayele nje ukuthi i-laptop inamabhathini inje, ngoba iy'ngane zolokhu ey'the ikhompyutha. So iningi nje ngifundile ngokuba uthisha, ukuthi ukuthisha kuba kanjani, iy'ngane kumele sizilalele, iy'ngane futhi kubalulekile ukuthi uzi-observe ukuze uzothola even ama-learning styles azo ukuthi njengoba uGardner esho ukuthi si-different bakwethu, asiwazi ukuthola ulwazi ngendlela eyodwa, okusho ukuthi uthisha kumele awazi ukusebenzisa iy'ndlela zokufundisa ngendlela e-accommodate zonke iy'ngane. Kuningi engikufundile mina ngokuba uthisha. Ngifunde nanokuthi nje kubalulekile ukuba umngani ney'ngane, ngoba iy'ngane zikwenza ukuthi ugcine usuphasa isifundo sazo. Ziphasa iy'ngane ey'phase nje ngenxa yokuthi uthisha ziyamthanda. Ngabona nje ukuthi kumnandi nje.